Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi usephawula ngokuthi ubhekana kanjani nokugxekwa okubangelwa ezinye zezinqumo zakhe nokungaqali kahle kweqembu isizini. Mnqithi bekhuluma ngemuva kokuthi amaSandawana enqobe ngo-2-0 iSuperSport United emdlalweni wokuvula ibhethi wePremiership ngoLwesibili ebusuku eLoftus Versfeld Stadium. Ngaphambi komdlalo okuthuse kakhulu ukukhetha komqeqeshi ukukhipha uKhuliso Mudau noTebo Hlomogwenye eqenjini nokuqhubeka nesinqumo sokubeka umdlali weqembu uThemba Zwane ebhentshini. Siqhubekile nokuphakamisa imibuzo. Bekungokwesine umshini ehlaliswe ebhentshini eqale emdlalweni owodwa kwemihlanu. Leli qembu selidlalile kuze kube manje kule sizini. Uma kubheka iSundowns iwuqale kabi lo mkhankaso. Mnqithi kubhekwe lukhulu kuyena mayelana namakhono akhe. Uma kubheka ukuthi iqembu belijabulela impumelelo isikhathi eside, Mnqithi ukholelwa ukuthi ukungabi khona ezinkundleni zokuxhumana kumvikela emazwini amaningi angemahla abhekiswe kuyena. Uthe ukuzethemba kwakhe okuphezulu kube nesandla ekusimamiseni umsebenzi wakhe embonini yebhola iminyaka engaphezu kwama-20. Angikho ku-social media, ngakho-ke angiyilaleli yonke imfucumfucu eshiwo abantu. Kuyasiza lokho ngoba ngesinye isikhathi ungathinteka emoyeni. Izithombe abantu abazithumelayo nabazifaka emafonini nabo bekhuluma udoti. Futhi ngingumfana omdala, sengihlala ebholeni iminyaka engaphezu kwa-20 manje. Ngiyazi ukuthi yini elindeleke kimi, futhi ngiyazi ukuthi ngezinye izikhathi ngizokwazi ukugcina umsebenzi isikhathi eside. Futhi mhlambe uma izimo zingangivumeli ngingenzi kahle, ngiyazi ukuthi yini engase yenzeke. Kimina lokho kuyinto ebaluleke kakhulu ekuphileni. Empilweni kubalulekile ukuthi kufanele ubhekane namaqiniso, futhi okuhle ukuthi nginokuzethemba okuphakeme kakhulu ekhonweni lami. Ngiyazethemba kakhulu futhi ngiyakwazi ngikwenzayo. Ngakho-ke akukhona lokho okushiwo ngumuntu onemibono okungichazayo. Abanye abantu abakwazi ngisho nokuphatha impilo zabo kodwa babe nemibono emikhulu ngalokho abangahlangene nakho. Ngakho-ke uma ulalela wonke umuntu uzogcina ulahlekelwa umqondo wakho. Kimina kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukwethemba umuzwa wami, ukwethemba ikhono lami, ukwethemba amakhono ami njengomuntu, nokwazi ukuthi ngesinye isikhathi ngingenza kahle kodwa mhlawumbe inhlanhla ingase ingabi ngakimi futhi izimo zingase zingangivumi. Mnqithi uthi ubelokhu ebambelele enkolelweni yokunganaki abadlali ababizwa ngabadlali abanohlonze uma bengasanikezi okulindelekile kubo. Ugcizelela ukuthi uzimisele ngokunikeza amathuba esibili uma abadlali bekhombisa isifiso esivuselelwe sokudlala ezingeni eliphezulu.